boss. Yana shilo sambe singi. Njoka njalo. Ngidala njalo ngisengabe ngikhokhobeza abantu. Hey, must bengakuboni yasikatulana. Ngithi awukho. Awukhokhile nerent please ufana negogwane la Ah, kwami. Lalela ngizokuxhumela leso. Sokubuyela kwena indaba esikogwana. Hey wena nto ufaka lana nje akhokhela nerent. Awukhokhile ngangiphi imali yerent? Ay, boy. Mapolo. Where must stand? According to laws of human settlements, Umastende has no right to deprive a tenant from his or her freedom. Yabona masikufika lo mngane wakho lesingisi esikhulu. Yabona nje ave ngicasula indaba lo mngane wakho ngiyophuzela itiye. Apoloba athini umphenyi wami oyimeleke yabonga hawayini nimi lesakangena lesibindi Cela manje gibela. imali eyayayi you must stand khona imali angikweleta u30 Nami ngilethele lo 50 rand vele hayi ungikweleta oh ase ngiyayibona bengayibona